Sivele sifike ebantwini sicela ispace, sicela indawo, ispace. Abakunika ispace bakhombise ukuthi ungenzani ngale space. Utshalo nje umthangaleni sifanele space bathi uzolima phela ucile kangaka sivele sifaka umhlabathi. Kulinywe kuvune kudliwe. Kubalekile indaba yama food parcels. La akhona lapha eJabez House. Jabez House angazi ukuthi feed abobani. Kodwa ukudla siyakuthumela khona, kuthumela amapalishi, kuthumela ubabunisi lokuyazi masime umsebenza kuwo. Manje sitshala ngokukaNkulunkulu. Asilimi isikhalo esikhulu besikhona emhlanganweni besibongo esontweni ukuthi kuthiwa umhlabathi sowuphelile emhlabeni. Umhlabathi wokutshala sewuphelile ukhukhulekile. Ngoba abantu abalimi abanalwazi lokulima baphendula umhlabathi. Bakhipha idodi emhlabathini bayimixe dumping site. Kanti lezi zinto bazikhipha la fanele zibuyele emhlabathini. Ukuze utshani ubambe umhlabathi. Manje 75% yomhlaba esitshala ku top soil ihambe nomfula isimalwaje. Ubala ukuthi ngo-2030 something kuzokudliwa izambane. Impuphu zobengasekho. Ngoba umhlaba sowondile, umhlaba usavundanga, khukhulekile. Izikhukhula zibanga ukuthi abantu baphevile, abantu basika utshani babusikela phansi, konke nje kuyakhukhuleka. Bese sihlala endlaleni. uNkulunkulu asisize indaba yami ngisho ngathi the church and discipleship. Uma sibuzwa la kahle kahle ukuba i-disciple ukulalela ukuthi umuntu mazofunda into fanele abe nokuthula uhlike emsini wathi fanele ube nani uzokuthula ezweni. You must be quiet. Uma quiet you can listen, ungezwa. Uma ulalela you hear, uyezwa. Ungezwa bese you understand. Kune process yokufikisa endaweni yokuqonda ukuthi lokhu kuyilokho. Ngiyaqonda lokho ngoba ngicale ngani ngokuthula, ngalalela, ngezwa, ngaqonda. Emva kwalokho ngenza lokho ngikuqondayo. Amen. Kaningi abantu bathanda umsindo. Khona abafundi abashumayela ukhala insini. Ngoba akakwazi ukukhuluma kungenanto ishaya eduze. Ngenxa yokuthi ukuthula akukho. Uthi umuntu athi uyazi ukuthulile la kakhulu baba. Uyabhora. Umuntu kuyabhora. Ngiyabuzwa lokho. Abantu usathana ulethe ukuthi abantu bangabi nokuthula, bangabi nokuzwa, bangabi nokulalela, bangabi nokuqonda. Basuke lapho bangakwazi ukwenza. Angazi ukuthi ezimpilweni zethu lokho sikwenzayo uthi uma sifunda kule verse Acts chapter 1 verse 8 Acts zenzo phinde sifunde futhi kuMateyu 28 efundweni kwabumzi yakho ophethe ngesizulu angasifundela.
Verse 8. Amen. Bese siyafunda laphana izenzo zabapostoli uchapter 1 sifunda uverse 8 isihloko sithi uJesu kwenyukela ezulwini. Verse 8 ithi kodwana nizakwamukela amandla lokha umoya uthwengileko nasele ehlela phezulu. Nizakuba bofakazi bami eJerusalema, kiyo yonke iJuda neSamaria ufikela emaphethelweni wephasi. Amen. Nizomukeliswa amandla. Amandla esimukeliswa wona akusimandla ethu kufanele sihlale nawo. No. Amandla ukuthi sihambe. Kunendawo la bese outreacher khona ensukwini zakudala bathi kuseFraskop kunendawo kuthiwa iBattalion 27 eMasosini. Amen. Manje iBattalion 27 lapho amasosha ayaphuma ayotraina lesasikhathi sakudala kuthiwa kuyiwa abantu ama-student abamhlophe aseDimithri waya khona bathunyelwa khona le. Manje mabafika le batrainwa ukuthi bazovikela izwe kuma-terrorists. Le Battalion 27 ngaseGraskop masilapho kuyindawo ukuthi le shift ephumile uma ibuya ayibuyeli uzolala noma uzophumula izocebiswa ukuthi kwenzeke lokhu naloku ngokureporta ababaphethe batshela ukuthi benzeni. Manje kimi kwavela lokho ukuthi ebandleni njengoba sihlangene namhlanje size ku Battalion 27 sizohlonyiswa ufunda amavesi amaningi la saba ngabafundi bakaKristu. Akekho umuntu uma ungezwanga mina umzwili babo uma ungezwanga uma uzwile usesi akhuluma sibanenge sikhulume ngezo. Uma ungahluleka kunabantu abavula ama-eyes ngisho naleli fundo wabo umzi yakho uma ungalizwanga njengoba ngiziphinda usho ukuthi awunawo umoya omukelayo. You do not have the desire umlilo wangaphakathi umshisakalo ngoKristu. Amen. Awunabo ubufakazi ngoKristu. Amen. Siku Battalion 27. Amen. Masiphuma la iculo indaba yakhe afasimleni indaba yami kulomhlaba